What's stopping us from being the brother's keeper? Soqala ngaloko harsh kancane. Eyokuqala, e-plain and simple. Ngizamele ukuthola indlela e-soft yokusho lokhu, kodwa ngiyitholanga, so I'm just gonna say it as it is. I want to be a brother's keeper, but I'm too judgmental. So ngizocela sivele ku-Luke chapter 18 verse 9 to 4. Fundela lesiZulu. Umuntu kulowo muzi kwakukhona futhi umfelokazi owayelokhu efika kuye ethi, Ngizwele esitheni sami. Kwaba yisikhathi engavumi, kepha ngasemuva wathi, kwaba yisikhathi engavumi, kepha ngasemuva wathi phakathi kwakhe, Nakuba ngingamesabi uNkulunkulu, nginganaki muntu. Zwakala kahle. Kwaba yisikhathi engavumi, kepha ngasemuva wathi phakathi kwakhe, ngingamesabi uNkulunkulu, nginganaki muntu. Verse 4. Sifunda Luke chapter 18 verse 9 to 14. Chapter 19. 18, 14. 14. Wayesekhuluma kwabathile ababezethemba ukuthi balungile, ebalandisa lo mfanekiso ngokuthi abantu ababili benyukela ethempelini beya kukhuleka, omunye ngumFarisi, omunye ngumthelisi. UmFarisi wema wazikhulekela ngokuthi, Nkulunkulu, ngiyakubonga ngokuba ngingenganje ngabanye abantu, izigelekeqe, abangaphambile, iziphingi, nanjengabathelisi. Ngizila ukudla kabili ngeviki, nginikela okweshumi kukho konke enginakho. Kepha umthelisi emi kude, wayengafuni nakuphakamisa amehlo akhe ngasezulwini, kodwa washaya isifuba sakhe ethi, Nkulunkulu, ngihawukele mina soni. Ngithi kini, lo wehlela endlini yakhe elungisisiwe kunomunye. Ngokuba yilowo nalowo oziphakamisayo uzakuthotshiswa, kodwa ozithobayo. To see confident of your own righteousness and look down on everyone else. Jesus told this parable. Two men went on to the temple to pray, one a Pharisee and the other one a tax collector. The Pharisee stood by himself and prayed, God, I thank you that I'm not like other people, robbers, evildoers, adulterers, and even like this tax collector. I fast twice a week and I give a tenth of all I get. But the tax collector stood at a distance. He would not even look up to heaven, but beat his breast and said, God, have mercy on me, a sinner. I tell you that this man, rather than the other, went home justified before God. For all who exalt themselves will be humbled, and those who humble themselves will be exalted. Now, as Christians, kunenkinga encane esi-struggle-isha ngayo, bazalwane. Will be a brother's keeper for uNwabisa, for an example, uNwabisa kasindisiwe. Ngiyambalela mina uNwabisa. Uma engahlangana naye nje uNwabisa lapha esihlahleni, bengaphansi kwesihlahla nobhuti othize, hawu, wey, hayibo, kanti uyadlala. Onwa basadlala nje, mina angeke ngize ngikwazi. Mina, hey, mina ngiyaziwa mina. Nasesontweni ngiyaziwa, ngiyacula ku-praise and worship. Angeke angizodlala-ke nje onwa. God expects me to be a brother's keeper, but because of my judgment and because uNkulunkulu ungisindisele ukuthi ngingabe ngisakwazi ukuthi ngiye down to the level of uNkulunkulu ayengila ngiye khona. I think into engiyohlezi uNkulunkulu ngimbonga ngayo ukuthi he always reminds me of the journey la angisuse khona. I don't ever forget it. Sometimes it even gets out of hand. Like mengikhuluma noMinenhle, sihleli naye sikhuluma endlini, ngithi, "Do you understand the privilege of ukuthi usindiswe usemncane? Do you understand the amount of things you avoid mawusindiswe usemncane?" Ubhuti wethu la uVuyo was speaking about the fact that the seed can be planted better and grow better mawusemncane, ingakashayi kwangempela impilo. So okunye okuyi-disadvantage ukuthi because manje-ke mina sengifikile enkosini, sengithe uma ngifike enkosini ngadla ijazi, ngafaka uthayi, nga-right-ke manje, angisakwazi ukubuyela down kwi-level to meet omunye umzalwane exactly where they are. My sadness and my problem is that now sin is too much for me. I can't. Angeke ngikwazi ukusuka mina lana ngibonakale ngime noSindi lapha eCinderella Park. Hayibo! Hayibo, niyamazi nani uSindi, bazalwane, ukuthi uphila kanjani. That's the problem. I want to be a brother's keeper, but I'm too judgmental. I imagined ukuthi how would it have been if this Pharisee uthe mayebona nangu laphayana umthelisi engena into the temple and he remembered what he was saved for. I wrote down a prayer la, umthandazo engiwucabangayo ukuthi if umFarisi was devoted to being a brother's keeper, instead of lo mthandazo awumthandaza, how different he could have prayed. And I thought maybe he could have said, "Lord, I thank you that this man who used to be a tax collector has come into your house today. He finally sees the need to see you and come to you, Lord. Father, I thank you that the same mercy that you showed me when you saved me is the same mercy that this tax collector will receive today. Today, Lord, he will confess to you that he is a sinner. And you, God, will give him a new identity. Father, I thank you that this man is a new creation. All old things have passed away and he has become new. Lord, I thank you that this tax collector receives a new name today. He is a child of God. Amen." Now, this tax collector, what does it mean ukuba umntwana kaNkulunkulu? Let's be honest. When you know impilo yakho ayihambi kahle and you take this initiative to go to the temple lapho uyohlangana khona noNkulunkulu, hawu, nangu umzalwane manje akasaze kuzocela. This Pharisee wants to be a brother's keeper, but he's very so judgmental. Akakwazi ukwenza lokhu uNkulunkulu ambekela khona because of the judgmental state of his mindset. So we generally phrase it sithi, hayi mina bazalwane ngiyazi ukuthi angizange ngigeze. Yes, time when Judas betrayed uJesu, that means it appeared to him noma mhlawumbe kuyena ukuthi kangaka, it means the church has got more space. That we had, is that the type of abazalwane that we want to be? Because it's not kuzoba khona ukugqugquzela. Who's trusting to be the type of brothers and sisters that can come to you, even if I'm crawling up on my feet and say, "Ngilinde oil, uyafutha, I'm falling apart." Hlaleni esimweni sokuthi those are the type of brothers and sisters we have ukuthi kumele sibheke ukuthi ngempela impilo yami. 1 Corinthians chapter 13 verse 1 to 7. Noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingelosi, kepha ngingenalo uthando, ngiyithusi elidumisayo nensimbi ekhalisayo. Noma nginokuprofetha, ngiqonda izimfihlakalo zonke nokwazi konke, noma nginokukholwa konke ngangokuba ngiduduza izintaba, kepha ngingenalo uthando, ngangiyihova nje. Noma ngabela abampofu konke enginakho, noma nginikela umzimba wami ukuba ushiswe, kepha ngingenalo uthando, akukusizi ngalutho. Uthando luyabekezela, uthando aluziqhenyi, uthando alusebenzi okubi. Amen. And yet I show you what excellent way. By speaking in tongues of men and of angels, and do not have love, I am only a resounding gong and a clanging cymbal. If I have the gift of prophecy and can fathom all the mysteries and all the knowledge, and if I have faith that can move mountains, but I do not have love, I am nothing. If I give all I possess to the poor and give over my body to hardship that I may boast, but do not have love, I gain nothing. Love is patient, love is kind. It does not envy, it does not boast, and it is not proud. This means that even St. Paul ukwazi uyakwazi ukwamukela ukuthi useyadlula ke manje. And I remind myself ukuthi uthando. Love is patient. Uthando luyabekezela. In order for me to be able to be a brother's keeper, I have to be able to understand nami ukuthi kumele ngikwazi umsebenzi ukuthi bakhuluma ngani. Basibelesele abantu abasha ngonyaka yonke. Kusho ukuthini? Ubaba Mathethe ushilo wathi it is impossible to be a brother's keeper without uthando. It's not possible to. Uzama la isiyedlule kuwe or usibone ukuthi hayi hayi, this is too much. All right, so we're going to move on to our next point, right? Our next point is I want to be a brother's keeper, but I'm too busy. Ngiyathanda ukuthi ngibe khona for umama Mokoena, kodwa manje ngibhizi kakhulu. Bese kube khona-ke ongakabi osazibona enjena, hayi mina ngikhona for umama Mokoena, but hayi mina imicimbi nje bandla, noma mhlampe nje kanye ey'nyangeni ey'mbili, hhayi hhayi ngi-right. So khona i-quiz engifisa siyidlale-ke bazalwane. Igama lale quiz. Ngizocela uMileya angisize nje nge-mic. I've got some questions here. Ngizozikhethela mina ukuthi who's going to answer the question. This question is going to help us see ukuthi does Sakumndeni Church know each other or not? Alright, umbuzo wami wokuqala engicela ukuthi ngiwubuze kuMamBoreng. MamBoreng, inini birthday yaSisithandeka? Siyazi. Okay, cela uze kusisi ku-Aunty Balu. How is Uyolo eGoli? When was the last time you spoke to her? Last year. Mr. Binion, what grade is Thandumenzi in? Thandumenzi, what grade is he doing in school? 11. Are you doing grade 11, Thandumenzi? No. Okay. Interesting. Ngiyasaba ukuqhubeka nale quiz. Mama uMoya ungakaphumi. Mama uMoya ungakaphumi. Unwabisa weza phambili wathi uyafunda. Wenza yini konje inkosi unwabisa? Okay. Cela uze ngapha uMandla thambisela ubhithi yangani bokukhwela kamnganami. Uzalwa nini ubhuti Siyana Mandla? Hmm? Uzalwa ngonyaka edlule. Ngisho lona Ntsindane. Okay, cela uze ngapha kunwabise. Nwabisa samuzwa ngelinye ilanga la kuMusa ethi waphuma esikoleni wahamba wayofunda. Wayefundela ukuthini koMusa after school? What tertiary qualification did you study? His book. Okay, ngicela uye kusisi Sisibume, uMakatleho noLebohang bafike kanjani eLesotho? Bathintile, how are they doing? Sisithandeni. Okay, Sisithandeka, beginning of the year, besikhulekela i-UBI, UBI ithole funding and more students for this year. How's it going? Ithole funding, did they get more students for the year? Sure. Bayitholile i-funding. Mr. B, did you get more funding? Did you get funding this year? Unjani umelusi kumbi eGoli gcine mina ukhuluma naye. Utata uzile phambili wasitshela ukuthi ubhuti wakhe akaphilile, is going to be coming down to see a specialist. How was the appointment? Umsizile udokotela? How did the appointment go? Ngokukhumbula kwami ngabalokhu ngithi ngisukela, but I don't really remember. Ukukhumbula kwami, I remember amaSwati kunalokho wathi akakhulume nodokotela. Kunjani? Mine, you are not safe just because you have the mic. I-birthday yasisi Bonnie. Interesting, bazalwane. Ukuthi siyanda ngizogcina ngayo. Futhi siyanda umama uMkwena last week utata usitshelile ukuthi ubheki akaphilile nosisi. Kodwa engikukhumbulayo Yena as umzalwane wakho, uyena osuke ezokunika i-report ukuthi bathini. Yes, Last week utata uthe akaphilile, so I'm talking about this previous week esiphuma kuyona. No. Alright, siyabonga bazalwane. I don't know how you guys feel after this quiz. Ngiyakhumbula ukuthi maqala unyaka siyahlangana eCaluza and we pray, right? Utata usinikeza ama-prayer points, and everyone comes with their different prayer points. So my question is, if you don't know from the time that ikhuleka kuze kube manje what's happening, what are we praying for? That's weird. Like, thandazeleleni. What do I say when I pray for you when I don't know what's going on in your life? Right. Sikhulekela uZinzi noBomusa a lot, I think. Siyabakhulekela ukuthi bathole umsebenzi. Does everybody know ukuthi bafundele ini? Ukuze uma udlula kuleyo post le related to lento ayifundele, ukwazi ukumtshela ukuthi nayi i-post related to lento oyifundele. That's weird. What do you say when you pray? If you don't know ukuthi kwenzakalani empilweni yami njengamanje, but we always say it. I come here and I say, Bazalwane, thank you for your prayers. Really praying for each other? Or mengifike endlini nje yimina nje nomine noZethu noBomusa mhlambe noMahleki abafishane. Ngaleso sikhathi mawukuthi ngifonelile wathi Lwazi nayi-crisis, ngiyamfonela. Ask yourself a question, look around kuleli sonto leli ukuthi ngagcina nini ukukhulekela abantu. Can I really say, if Esikoleni. Are you praying about that? Is that something valid enough? Is it important for you ukuthi ukhuleke for lokho, or kancane ngalokhu kwami, ngizombeka naye? Do you know ukuthi I think abakaZindane have come phambili a number of times about requesting prayer. I can put my head on the block ukuthi angakaze nakanye sikhulekele leso simo. Not because you're a bad person, but because you're so stuck in you that you've forgotten why you got saved in the first place. Ngiyafuna ukuba i-brother's keeper, kodwa manje ngokwami ngathi phuthuma kakhulu. Uyeza bandla phambili, bazalwane. Ewu, shame, Nkosi yami, engabe. And that's where it ends. Monday, ngiyavuka kusasa ngiye emsebenzini. You don't even know what's happening with your brother's keeper here at the church. How is I supposed to trust you when ukuthi ube i-brother's keeper emhlabeni kwabantu abangaphandle? Bazalwane, while we are in this, ngifuna ukunikhumbuza ukuthi I don't want you to miss the message. La uzibona as the worst mzalwane in the world, but this is the reality. Siyaziphika, si-busy. Even me, I'm busy. And I'm not saying this because I'm perfected. Lokhu engikhuluma ngakho, it's because God needed me and you to hear it. So if we are saying ukuthi I am a brother's keeper, what does it entail? What does it entail? It's not lokho okuncane mina engicabanga ukuthi ngixhawule classmate. Nangu Cindy. Ubhekene nani Cindy? But I can come here ngiloke ngibuzile. Oh Cindy kanti bahlale yini abayihlalele? Babhizi ngani? Taking out time, not okudlula nje. Time even besides isikhathi leso to get to know her as a person. Or am I so busy with being umama managers and guys problems that I've forgotten her. My worry is that uNkulunkulu, sorry, uJesu, he forgave. Wathi thina, when you pray, when you pray, he taught us to pray. When, akasho ukuthi if you pray, when you pray. So this means ukuthi it's mandatory. Akayixoxisi, uyakuphoqa ukuthi ukhuleke njengoba umzalwane. Not for ukuthi mina ngikwazi ukuthi ngiyeke. So into ebalulekile, bazalwane, ukuthi nawe ngoba uyathanda doesn't like, angikaze ngizwe mhlampe ngelinye ilanga noma ithiwa unapproachable ubhuti Siyaka sometimes, but kodwa angikaze ngimuzwe uma ngithi mina unjani ubhuti Siyaka, lwazi awuzabanye. Everybody likes even 2 minutes of your time ukuthi umbuze ukuthi unjani, siyahalela impela ukuthi baba isikhathi eside esikoleni, kodwa God only knows how it is traumatized, ngoba ngiyabona sometimes ukuthi ngifisa ngisho nokuthatha i-walk nalo two wami indawo nje immediately uSipho said, "My is gifted ukuthi he's able to manage 40 or more children on a daily basis." But we pray for them ngoba leso strength is not on their own. Ukuthi Nkosi ngicela usizo, angimazi ukuthi wenza kanjani, but please give them strength. So okunye engifisa ukuthi sikubuke la, bazalwane, it's just a small illustration of what's a brother's keeper. That's what I'm getting at. What the brother's keeper should not be doing during testimonies. Testimonies is a very important time. Ila othola khona uku-understand ngoba emnyango usuphuthuma ujahile khona la uya khona. But testimonies will always give you an idea as to ukuthi omunye umzalwane ukuphi, udinga luphi usizo, udinga ukukhulekelwa kuphi, how are they doing. So ngicela umuntu azongisiza nje kancane, sizolenzela just a little sketch. The first sketch is going to show us what a brother's keeper should not be doing during our testimonies. So here I am, you can see. So here I am giving my testimony. Minenhle is like you and I sitting there as a normal mzalwane othandayo uNkulunkulu. Seshilo ubhuti Siyanda ukuthi sekuyisikhathi sokuthi sizosho ubufakazi bethu. Sengila phambili mina ngizosho ubufakazi bami, sorry. Ngiyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yami uJesu Kristu. I'm here. You're giving your testimony. Ngikhona. Ngiphaphame ngisho kokugcina ukuthi bazalwane ngicela ningikhulekise. To capture her ngokwakhe-ke manje uyamuzwa ukuthi manje usethu manje gcine ngenze njani endlini, Nkosi yami, usethu uzongiphi. She only heard, "Sanibonani bazalwane, ngicela ningikhulekise." Ma ukuthi sengiyabuza-ke the next week sengithi hey Dine, uzokubuza kanjani ukuthi kuhamba kanjani ngoba akazwanga lutho. It's sad. It's not something we do on purpose, but into ekumele siyicele uNkulunkulu ukuthi asisize kuyona. Usethu thina-ke siyabazali vele kufika usethu, "Mama, ngicela uphuzise amanzi." Mase sengithi ngiyabona, hawu, nangu useyohlala phansi uma ngimzwanga nanokuthi utheni. It's not because we understand but the enemy is able to steal ngaleso sikhathi. He's taking away into evaluable uNkulunkulu ayilindele kuwena ukuthi manje njengoba ngila ngikhuluma ngokuthi ngiya kwi-operation ngoLwesibili, ngidinga imikhuleko, uzokhuleka kanjani engazi ukuthi. keepers in times of testimony. Ngiyanibingelela bazalwane. Ya, ngicela uma kukhona umzalwane ongangisiza mhlampe abantwana nje. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Ngicela ningikhulekisele ngokwesibindi. Siyabonga. So there's a very funny thing eyenzakalayo ukuthi ngizwile uVuyo ethi. want to understand unconditional love, lona usabe sesendaweni. So this week I had the privilege of ukuzitshumayela ekhuluma ngo-Esther, right? More relating to uMordecai and Esther, which is found in the book of Esther 4, right? So because indaba ende, I'm just going to give you a bit of context. So incwadi ya-Esther chapter 3, inkosi lapho uXerxes yenzakalayo zam-honorisha a man by the name of uHaman. Instruction lapho ithi wonke umuntu aka-bowe down akhonze uHaman. So we as abantwana bakaNkulunkulu, we know ukuthi we can only have and serve uNkulunkulu kuphela. Sikwazi ukuhlanganisa nezinye izinto. So uMordecai akavumi ukuthi uMordecai akavumi ukuthi I will not bow down to Haman. So uHaman-ke lapho ku-chapter 3 uhlanganisa-ke i-plan, itulo ukuthi kubulawe wonke ama-Israelites, right? Ngoba yena enaleyo nkinga leyo noMordecai. So ngicela sivuleni ku-Esther chapter 4. Sizofunda 9 to 14, but I'm just gonna quickly give you some context for me to understand. So, Esther Right, so towards the end of chapter 3, instruction usahambile uHaman wayotshela inkosi ukuthi wabuya kuma-Israelites, wachaza leso story singalona iqiniso, sekulungiselelwa ukuthi-ke kuzobulawa ama-Israelites. So ku-verse 1, nangu-ke manje uMordecai sesibona ukuthi what's going to happen. Siyezwa la ukuthi Mordecai is now very, very like usekhonjiswe very like stressed out. Usephatheke kabi kakhulu. He tears his clothes. Usegqoka amasaka because now he realizes ukuthi hayibo, sizobulawa sonke. Ake ngihambe ngiye enkosini ngiyozama ukuthi ngibone ukuthi ngenze njani. Nayi inkinga la, ngizokwenze njani? Right? So he goes ahead and goes to the temple, sorry, to the palace. So chapter 1 uzosifundela ku-Esther chapter 4, verse 9 to 14. Wamtshela uEsteri amazwi. Wayesethi u-Esteri kuHathaki, wayala ukuba kuthiwe kuModekhayi, zonke izinceku zenkosi nabantu esihlalweni senkosi bayazi ukuthi kwaba esinye isifazane nalokho siguqa phansi njengalesi sikhathi. Kukhona umthetho wokungathandazi ngaphandle kwalowo inkosi yakwemukela kuye emuva kwewayini. Kodwa mina angibizwanga ukuba ngize enkosini ngalesi zinsuku ezenkosini yomthetho. Bamtshela uModekhayi amazwi ka-Esteri, wayesesho uModekhayi ukuba babuyiselwe eJerusalema futhi. Ungacabangi inhliziyo yakho ukuthi wena uyawusindisa endlini yenkosi kunabaJuda bonke. Ngokuba uma uthula nokuthula ngalesi sikhathi, ukukhululwa nokwephulwa kwabaJuda kuyakufika konke nawe, wena nendlu kayihlo nibhubhe. Ngubani owaziyo uma ingafikanga inkosi ekhonze ngesikhathi esinjengalesi na? Ngicela ungene verse 1 to verse 1. Zonke izifunda lapho kwafika khona izwi leNkosi nomthetho wayo, kwaba khona ukulila okukhulu phakathi kwabaJuda, nokuzila ukudla, nokukhala, nezinyembezi, nokulila. Abaningi balala phansi bembethe izindwangu zamasaka nomlotha. U-Esteri. Okay. Into engiyithanda ngama-Israelites, bazalwane, verse 16, is the unity. Ngiyezwa lapho ukuthi mayifika le message le, in every province there was a great mourning with fasting, weeping and wailing. Bayahlangana ngoba kuthiwa I think this part of scripture ikhumbuze i-promise uNkulunkulu asinikeza yona u-2 Chronicles 7 verse 14. It's if my people who are called by my name will humble themselves and pray. It would be so nice, not even nice, it would be such a blessing ukuthi bazalwane, if every challenge ekhulu ilekile lapha kithi as a uthole ukuthi kuthiwe kuleli sonto sifastela inkinga yalwazi kwenye izonto la, today, kusasa ngifastela, sifastela ukuthi umuzi othize. There is uNkulunkulu, if he did not want us to be together, ngabe wangisindisa mina. I think phaya, waba laphaya, waba laphaya. Can you see how ama-Israelites kwakukhona into enkulu? They wept together, bekhale ndawonye, bekhale uNkulunkulu ndawonye, because uNkulunkulu ezokwenza. We can definitely do more. As united as Usaphindeni Bible Church, we can come together and cry to uNkulunkulu. Even if it's not for izinto zethu, for this country. We can take a vow as Usaphindeni Bible Church ukuthi sifastela ukuthi uNkulunkulu angenelele kulabazalwane abanye that we've lost. We could one day say sifastela abazalwane that have come out of the way ukuthi uNkulunkulu ababuyise. Not for anything ukuthi mina, it's just about me. I can fast for me, but when it's time for me to be a brother's keeper, I'm not available. uNkulunkulu akusibiza. Lastly, bazalwane, la siyamuzwa uMordecai ukuthi uthini, uyamchazela incekukazi yeza iyalela isitori sa Mordecai. Esther, well, there's nothing I can do. Umuntu uyazi ukuthi umuntu uma akakwazi inkosi engabizwanga, mayekuthi uyaya uyabulawa. That's a scary thing. That's a scary thing. It's almost as if I come to you and I tell you my history. Siyabona, ngiyezwa manje ukuthi unenkinga eyodwa kakhulu. She didn't even take a moment to try and think of a solution. Ukuthi yazi laphaya enkosini angikhulumi kanjani, kodwa ngoba uthi, and that situation was dire. Kwakuzofa bonke ama-Israelites. But because she's okay, she's in the palace, this really doesn't affect her. Ngiyakuzwa kodwa manje ngeke She didn't even la siyezwa ukuthi uHathak told her what's happening. Same time, zange acabange nokucabanga. Wathi, uyazi, ngicela ubuyele uyomtshela ukuthi enkosini uyabulawa. Really? And if you read this chapter, uqhubeka to, if you read the book of Esther, uya chapter 5, you realize there was something that she could do. There was something that she did. So my challenge is ukuthi She could have even prayed ngalesiya sikhathi ukuthi, "Nkosi, ngenelela." So uMordecai-ke useba-brutal-ke kuyena manje, useyamcacisela-ke manje ukuthi ungacabangi, uNkulunkulu uzokusiza njengoba nawe if you come to me with your problem, vele God has uzoyilungisa leyo nto whether you are involved or not. The sad part is you lose umsebenzi uNkulunkulu kade ekubekele wona, ngoba uNkulunkulu nje bekubekele ukuthi ube i-brother's keeper nje. It's not so much because akakwazi ukuzenzela izinto kancane, but it's because kukhona lokho ozokufunda wena while you are being a brother's keeper. So wena ngokuzibalekisa nokuthi ube too busy or whatever, awubulali umali, uzibulala wena. You're losing out on the pruning season uNkulunkulu afuna ukuyenza empilweni yakho. Ngesikhathi ufunda ukuthandazela abanye abazalwane, something is happening in you. Something is changing in you ukuthi ukwazi ukushintsha-ke manje i-prayer direction yakho, ukuthi uye ukuthi njalo uma uthandaza uthandazele wena. That's why uNkulunkulu efuna ukuthi ushintsha, ukwazi ukuthi njengoba iBhayibheli lisho kaningi ukuthi think of others higher than yourself. God knows ukuthi in order for you to get there, kuzofanele uqale ukwazi ukumthandazela, not ukuvuka icala ukuthi, "Hayi, ngiyazi ukuthi izinto akasebenzi because yazi enginayo for me, angibe nayo for uZinzi, angibe nayo for Mr Binion, angibe nayo umuntu mayefaka something." Khona into engake ngathi ngayisho, ngathi mina, Minene, if umuntu ecela into, ukuthi cela ungilungise umuzi, ngcono uvele uphume ngaleso sikhathi. If it's possible, leave the room, uvele uyokhulekela ngaleso sikhathi, because it would be sad if I came here and I asked you guys for prayers and nobody prayed for me. It would be really, really sad if I looked discouraged and nobody noticed. It would be sad, bazalwane, ukuthi week in, week out, sitha la, engekho right kakhulu, kodwa sazi. That would be sad. And we know ukuthi life has got different seasons. And now Mordecai is not being spiteful. Please don't misunderstand the story. Uyamkhumbuza nge-identity yakhe. He's not being spiteful ukuthi, ya, nawe, yabo, njengoba nje ungafuni ukunginika u-100 rand, nawe kusasa ngeke uze ube nawo. No, it's not from that point. The point is you are a child of God and you are expected to be your brother's keeper. Njengamanje uMordecai uyena owaba i-brother's keeper la, wamkhumbuza ukuthi, hello, umntwana kaNkulunkulu, you are called to intervene in situations of others. So whether or not I choose to be a brother's keeper or not, uNkulunkulu ukhona, uzohlezi ebasiza abazalwane. I don't lose the privilege of wearing the badge of honor ukuthi uNkulunkulu akuthembe nge-task ethize engqondweni. That would be the saddest thing ever. Ukuthi uNkulunkulu abhale i-timeline yakho ukuthi ngo-2025 uvele uyokhuluma nomandla ngosuku oluthize, and uMandla will find revival in his heart after that conversation. And you're like, "Oh, kodwa ngathi ubhuti Siyanda bayokhuluma noBongumusa, ashintshe uBongumusa," or whatever the case. So bazalwane, I just want to challenge you ukuthi as we go on our walk with Christ, check up on each other, pray for each other. Make umuntu mayeze ngaphambili, write down. If they've asked for umkhuleko, write it down. Stand on their small prayer requests. Bancane kakhulu for us to have not been able to answer some of the questions that were asked earlier on. Ngicela ukuthi sivale ngoColossians chapter 3 verse Khona kwaphezulu lapho ekhona uKristu ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Nakani okwaphezulu ninganawo okwasemhlabeni, ngokuba nakhu ukuphila kwenu kufihliwe noKristu eNkosini. I love, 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 love the Message version of this Bible, of this verse in that particular Bible. It says, so if you are serious about living this new resurrection life in Christ, act like it. Pursue things over which